Useyilandile umsoco iy'komo kuba mamaphuphu ngoba ingelele pha ngimukele mule emakhaya kweSimanzana uzothola khona iy'ndaba ey'fika ngesikhathi mule emakhaya ngempela sekusabalala ividiyo lapho khona kubonakala khona umsoco edonsa khona i-trailer eney'komo. Ngokwamasayini bekubonakala ngempela ukuthi umsoco uthi useyilandile iy'komo kuba mamaphuphu kuzokhomeka ngempela ukuthi eminyakeni endlule kuba khona iy'solo ngempela lapho kukhomisa ngempela ukuthi umsoco wathatha umamaphuphu ngempela umama wengane yegcome elisha ngempela waze wavela kwi-reality TV noma i-reality show kaKhuzani lapho ngempela umsoco esho ngempela ukuthi le ntombi wayifica idle umuhla wabe seyithatha. Uthe ngokuhamba kweminyaka-ke umamaphuphu ebonakala negcome elisha begibelisana emotweni yegcome elisha wabe bexabana-ke umsoco nomama wengane yegcome elisha. Ngoba sekubonakala ngempela-ke umsoco eseyilandile iy'komo ulande eziwu-3 ngathi wayesehambise 6 ngathi ekhweni bathe awubuye ezolanda futhi ey'tathu ngoba ey'tathu base bedayisile. Moya emakhaya ngabe kuthini uphawula wakho ngalolu daba ngoba ngempela ebonakala ngempela umsoco ethi useyilandile lezi y'komo ey'tathu usazophinde ebuyele futhi uyolanda ezinye. Buyele emakhaya ngabe lithini udaba ngabe lithini umbono wakho ngalolu daba ngempela hlangana lapho comment section sizwe umbono wakho. Siyabonga. Stop.